Sanibonani Nijani, welcome back to our YouTube channel. This is KZN Podcast. If you are new here, please make sure that you press like, you leave a comment, and then you share the story. Ukhulume kanye nathi ngoba this is our channel, your channel, everybody's channel. Today we're speaking about uGlenn Gabela, wayedlala indawo kaPastor Mdletshe kuZalo. Uthi-ke akasebenzi kusukela ngo-2018 kanti uthi ubhekene nengwadla nobuba. Lo mlingisi oneminyaka engu-67 ubudala usanda kuhlaselwa isifo senhliziyo ngenxa yengcindezi futhi uveze ukuthi nefriji lakhe lingenalutho kwividiyo lidala and akakaze athole ngisho imali yokuthi aligcwalise. Umlingisi oduma seNingizimu Afrika uGlenn Gabela odume ngokudlala indawo kaPastor Mdletshe emdlalweni uZalo useveza umyalezo othinte inhliziyo zabaningi ecela usizo kuTikTok. Uthe ubhekene nengcindezi akanamali futhi uphila kanzima. Kwividiyo sesabalele sifakile khona lapha enizoyibona uGabela ubonakala ekhala futhi ukhombisa ifridge lakhe linamanzi kuphela. Uthe ufuna impilo ehloniphekile kuphela futhi unethemba lokuthi uzophinda asebenze endimeni yamafilimu ukuze abalingisi abasebancane bangagcini besesimene esinzima njengabalingisi abaningi asebekhulile abafana naye. Lo mlingisi oneminyaka engu-67 ubudala uthe akasebenzi kusukela ngo-2018 ngesikhathi eshiya uZalo. Wachaza ukuthi lokho kwenza ukuphila kwabanzima kakhulu kuye futhi kuba nomthelela empilweni yakhe. Usanda kuhlaselwa isifo senhliziyo, odokotela bathi sidalwa ukucindezeleka nokhwantalala. uGabela uthi abalingisi abaningi asebemkantshubovu bashona behlupheka futhi bencenga ukusizwa. Ukugcizelela ukuthi akafuni ukuceba, ufuna nje impilo ehloniphekile kuphela. Manje usebenza njengombhali wescript nomkhiqizi futhi nemibhalo engaphezulu kwa-21 futhi uthi manje unemidlalo engaphezulu kwa-21 elungele i-TV nefilimu. Nokho-ke akanemali ukuzithuthukisa. Uthi-ke wakhuluma nosomabhizinisi abathile kodwa ubengakatholi uxhaso olufanele. Njengamanje njengamanje akudinga kakhulu umsebenzi ukuze akwazi ukuthi naye aziphilise njengabanye abantu baseNingizimu Afrika. So guys, there's a video here that you guys going to see ubaba-ke uGabela lo okade waziwa ngendawo kaMdletshe lapha kuZalo ezikhuluma ka 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. So he's not been working for the past 7 years. And I know we always say kanti imali bayenzani. Guys, ayikho imali yokulingisa. Yikho nabo labo ngokungamele baba abalingisi kuphela. Kumele uthi lento yokulingisa kumele bayithathe ibe part time, ungayenzi full time. I know so many actors abahluphekayo abafamous kumanje abancane because thina simbona umuntu manje TV kanti washutha last year or 2 years ago indima edlala bese uthi wena but uya actor nje ukhokhelwa leso sambane esincane leso mhlawumbe ama-episode awu-10 kuphele kanjalo uphinde ungawutholi umsebenzi futhi uhlala omunye unyaka. So that money obviously gonna use it. By the time the show starts thina siyibona isiphelile imali kuwena because you shot a long time ago and that money has to keep you going maybe for like a year or so. So I think what we could advise really the new actors, don't make this thing all about you. Ungayenzi lento yo-actor kube into yakho. Enza something ngesecela. It does not matter ukuthi uyipicky kanjani. Have something to fall back on and do not care ngabantu ukuthi bathini. Ungathengi imoto if you can't afford. Ungathengi but lento yodumo phela manje ngeke ususaba abantu. But anyway, now ubaba uGabela ezikhulumela if uthi ufisa ukumsiza uzobona ukuthi umsiza kanjani awumlaleli ezikhulumela. Is this what our actors are subjected to? Impilo nje nayi award yakhe Glenn Gabela. Ngicela nibuke indawo ahlala kuyo. Ngicela nibuke indawo uGlenn ahlala kuyo. I want a decent life. I want to live decently like every normal person, you know what I'm saying? Which is why in Zalama attempts I'm trying to engage nabantu, you know what I'm saying?
would I want to grow the film industry so that these young up-and-coming performers don't end up like us. You know? So I want for their lives to be better. I don't want for them. I mean, you listen to the stories of all the veteran actors, right? When they pass, you listen to the stories told. You know how they struggled. You know what I'm saying? And almost all of us, when we reach this age, you reach a stage where, you know, we no, it's a pity that angikwazi ukucela, you know what I'm saying? Ucela for me now, it's very hard. It's very hard. It's very hard. South Africa exists, right? That's all I need. Just to live decently. I don't need to be rich or anything. You know what I'm saying? I just need to I need to live a decent life. You know what I'm saying? I need to live decently. South Africa, this is our icon. Sikhule simbukela ubaba uMdletshe. So nathi asinani size nalokho esize nakho. It's not a lot, but please reach out to him. Akukuhle neze. Akukuhle neze at all. Please, any assistant. Thank you. Sorry. Amanzi. He needs help.